Waze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane singakusho nje ukungena mahloni ukuthi ke ebusuku banamhlanje lingaqhubana nokubalela kuzo zonke indawo ezingapha ngasentshonalanga ungena lapha ko-Aphindini kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha ko-DR ngale kwaloko singalindela ukuthi ke liqhubane nokuguqubala ebusuku banamhlanje okanye kusihlwa manje ikakhulukazi ogunyo lapha ngaseningizimu la singalindela khona ukuthi kube nemvula nje ezingaba umkhemezelo kwezinye indawo thanda ukuba umkhizi kusuka lapha ko-George uyongena ko-Plettenberg ebhaya lambathwa kanjalo nakomdansana uyongena lapha kusajonisi ngale lokho singalindela ukuthi sikazi ngamafu nje kwaZulu Natal abe mancane amathuba emvula esingawalindela ikakhulukazi engxenyeni ke ezilapha ngasenyakatho uyongena kwezinye indawo ezilapha eGauteng ikakhulukazi lapha koThembisa kanti ke masihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa singalindela isimo sezulu esingabhebhethisa umlilo engxenyeni kuzo zonke ezilapha ngasentshonalanga kusuka ngaseningizimu eNamibia uyongena lapha ko-Aphindini nasengxenyeni ke ezilapha ngaseningizimu eNorthern Cape mawuze waqala umlilo kube nzima kakhulu ukunqoba sisho sithi ke kusasa ngaqhubana nokuguqubala lapha kwaZulu Natal ikakhulukazi ekuseni la singalindela khona ukuthi ke kube nenkungu engathanda ukuba siphazamise kubashayeli wahle njalo iyongena lapha Eastern Cape kanti ngokuphamba enhlavelanga ingaqhubana nokusikaza ngamafu angahambisana nje namathuba emvula ezingaphelezela ukuduma lapha kwaZulu Natal ezingathanda ukuthi zibe lapha nalapha kanti kaye ngiba mahle mosondele eduze kontaba zokhahlampa uyongena ikakhulukazi ke engxenyeni ke ezilapha eMpumalanga kanjalo naseGauteng liguqubane mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha Eastern Cape la singalindela khona ukuthi ke ngasogwini ziba khona nje lezi mvula ke ezingaqhubeka usuku lonke amazinga okushisa phansi ebusuku banamhlanje kuye kufika kusasa kusempondo zankomo futhumale nje kuzo zonke indawo esempumalanga uyongena ikakhulukazi lapha eMessina ngapha ngasentshonalanga awubheke nje likhahle singubo mongena lapha eAphindini koSpringbok nokhe Kapa lingathanda nje ukuthi libe phakathi kanti izinto zingathanda ukuguquka ngokutshaka kwenhlamvelanga okanye ngokuphakama kwenhlamvelanga kusasa ngoba liyobe likhipha umkhovetsheni ngendlela engabekezeleki mongena lapha koAphindini amazinga okushisa ngaphezulu kwama40 siyongena koSpringbok awubheke eFrederick koCalvin koSutherland uyongena lapha eKapa kanjalo nakogugulethu angeke libekezeleke lothanda nje ukuthi lingabekezeleki Eastern Cape ukushisa nokho kwaZulu Natal lifudumale ngoba loqala ngokuguqubala ekseni emnambithi uyongena komhlabi yalingana kongwavuma kanjalo nalapha eMele ungathanda ube phakathi uyongena eGauteng eFreystata lithi ukushisa nokho lapha eMpumalanga libe phakathi likhipha umkhovetsheni lapha koThoyando ngithatha intambo ngiyibuyisele kuThabile ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo ube nobusuku obuhle.